Abalimi kanye nezakhamuzi zase Little Karoo basheshe babemukela ubusika njengoba likhithikile eyintabeni iSwartberg kanye nakwezinye izintaba zendawo. Lesifunda besilokhu sikhungethwe yisomiso kuleminyaka eyisithupha eyedlule, kanti amanzi azogeleza uma sekuncibilika iqhwa azosiza kakhulu ekugcwaliseni amadami endawo. Lena ke kube indlela isifundazwe esibemukele ngayo ubusika. Imvamisa uma likhithikile izintaba ziba mhlophe qhwa bese kuthuma iqhwa selincibilika kugeleza amanzi namadamu agcwale phama. Ons het nog nie so baie reën gehad nie. Uthi bebengakabi nayo imvula eningi okwamanje, kodwa kumqoka ukuthi likhithikile kanti amanzi avele ezintabeni edlula lawo awemvula. Isakhamuzi sasendaweni yayinoqopha amafilimu uKosroots uthi ukulala kweqhwa ezintabeni kuba indawo enhle yokuphakela ihlo. Somebody wrote a beautiful song in Afrikaans. I saw a farmer dance today, and that is really what's happening here. And also it's so beautiful for the tourism. It's such a pity it's a lockdown that they can't come and see it at the moment. If you drive 5 kilometers, it's a different feeling, it's a different shape of mountain, a different everything. It's absolutely fantastic. Ize ukukhithika kweqhwa kufika namakhaza aqhaqhazelisa amazinyo. Lokhu kubonakala kuzowethula kakhulu umthwalo wesomiso esikhungethe abantu base Little Karoo.